actually suke kuyisikelemba mfethu, isikelemba. So angisho ukuthi per se isikelemba mfethu, kodwa-ke kahle kahle kusho ukuthi kufanele nawe uwazi ukuthi yini ezwana nawe, yini engazwani nawe, yabo le nto. So mayifakile le nto iphumele, iyaphuma, akusho ukuthi ayizwani nawe, yabo le nto. Ngoba mina sengiyifakile izinto ayizaphuma zayiphumela, ayifaka khaleni, iphumele le nto, yabo le nto. Hayi ngenza ukuthi hayi still kungenzeki le nto, yabo. Kodwa manje ngiyayibona le nto, yes. Indaba ilapha mfethu, indaba ila emthandazweni. Uyibambe emthandazweni mfethu, uyibambe emthandazweni. Yazi bafethu, indaba ilapha bafethu emthandazweni mfethu, indaba ilapha. Azi lento yomthandazo bafethu yenza ukuthi ushintshe, uzizwe nawe ube ne-self confidence, hayibo, yebo le nto. Ukucabanga izinto negative, yabo. Iyakushintsha nje mfethu ukuthi ukwazi nawe ukuthi ukwazi ucabanga izinto positive, yabo. Ucabangele